Emakhosini bogogo nabomkhulu, welcome back to i-channel yami. Usahleli nogogo isalukazi intombi endala, Gogo Patricia. Ngiyanamukela, right? Lo part 2 wesihloko sethu isibongo, right? Bantu abadala, I don't know how much I should stress ngento ukuthi you should know who you are. Kwesinye isikhathi who you think you are, you are not. Ngizweni, who you think you are, you are not. You are not. There was a time in my life, ngaphupha ikhehla lithi kimina, kahle kahle lesibongo sisebenzisayo akusisona. Now I'm not talking about when I go consult. When I go consult, they tell me ukuthi no, wena isibongo sikababa lesi usisebenzisayo akusiyiso lesi, esikamama yisona. Now kuvela ikhehla liyasho lithi kwasona lesi sakwaNdlovu osebenzisayo akusisona. It's not your surname. Ngilibuze le khehla ngithi, hayibo, kanti ngubani? Asisho le khehla lesibongo ephupheni. Mangivuka, I forgot the surname, but I remember the whole dream, how it happened, but the surname I forgot. Inhliziyo yami ibe buhlungu, ngiphahle, ngiphahle, ngibabuze, ngiphahle, ngibabuze, ngiphahle, ngibabuze, bangangiphenduli. So I decided ukuthi no, ma isikhathi si right uzobuya lo mkhulu azongitshela kahle ukuthi kuyenzakalani, but at least now I know, right? And it's something that I cannot go to my dad and sit him down and say, lesibongo lesi osisebenzisayo yisona na. I can't. It will be an insult because as I speak, ubaba ozala ubaba ozala ubaba nomama ozala ubaba, they are still both alive, and isibongo sikamkhulu lesi, meaning umkhulu fanele asitshele ukuthi kahle kahle ubaba wakhe kwakwisibongo sakhe noma umkhulu. Like, now it goes generation to generation to generation. So now how did we end up using this surname, right? Months pass by. I think 3 to 4 months later, phupha lekhehla futhi bangibambela i-meeting namanye amakhehla nezalukazi, kuhlelwe lapha etafuleni, right? And I know ukuthi amakhosi aqhamuka khabo baba, baza nobukhosi khona lo wayenkosi ne, and bangenzela i-meeting yabo, bayenza i-meeting nakhona. Before the meeting kwakunomunye umkhulu ayengifundisa inkondlo, poem, angifundisa i-poem ephupheni. Ngisho nami le poem, sisho sobabili yabo, applaud ukuthi oh mntana yabo. Ngisuke, mangisuka ngibone ubani, Cyril Ramaphosa. Obviously, once you dream of presidents, whatever, sho ukuthi kusuke kuyiphupho lamakhosi lelo, one of the signs. Ngimbhawele down uCyril Ramaphosa, angibhawele down, bayenza igala, igalant, angazi yini, two line ukuthi sindlule naye in between, ngiyabona that what honor, bas honor, sihamba ku red carpet. Masendlula kuleyo red carpet, ngibona vele sesikuleya tafula leyo sengihleli namakhehla nezalukazi manje. Hawu, sekuyenzakalani? Kahle kahle sifuna ukukutshela ukuthi kahle kahle thina singamaNdebele, umNdebele wena. I was like, ah! Not in my wildest dreams I've ever thought ukuthi ngumNdebele. Not even, not even, not kanjani. I know no one omndebele, like, but I realized ukuthi no, maybe khona okwalahleka somewhere down the line. Maybe umkhulu washada nobani bani, ubani bani bamuvela somewhere, mabamuvela somewhere, loya wazala naye wahamba. So kahle kahle, that surname they were giving me, it concluded ukuthi okay, it's connect. But now what I'm trying to tell you is that mabavela, that's why ngiyengitshela abantu ukuthi don't rush your journey, don't rush your journey. Makungakabi isikhathi, akakabi isikhathi. Makuyisikhathi, kuyisikhathi. You will not force or make your ancestors do what you want to do. They will do what they want to do at their own time. As much as bangekela mina ngiphila impilo yami, bangekela ngingazi ukuthi nginedlozi, makhosi, at that time I used to dream, I did not understand. They didn't even bother to make sure that I understand. They didn't even bother or bangenza ukuthi ngihlangane nomthandazi, afike athi, "We girl, wena unabantu abadala." No, bangenze, no, they did not bother. Ngisho nanoma ngahlala nesangoma estradini, siyandlulana nje, ngahlala nomthandazi, siyandlulana nje, nothing, nothing. And mina ngikhule ngiphupha, so I thought it was normal for every person ukuthi makalala aphuphe, kanti no, it's not. But when it was time ukuthi, "Girl, sekuyisikhathi manje sokusebenza," they made sure ukuthi those dreams that I'm dreaming about and I'm not paying attention to, they made sure that I will end up paying attention to them. Bahlangahlanganisa impilo yami left, right, center. Uhlangana nomuntu sekatshela ukuthi, "Hey wena, hey, impilo yakho seyiyabheda." Nawe sowuyabona ukuthi, "Hey, I need to go consult." Nakhona it's not you. People will tell you ukuthi, "Hey wena, man, khona into wrong, awucabanga consult." Mina, I'll never consult. Mina, Jesus is my Lord and Savior. I believe in God. Fire, Jesus. Yabona mina, guys, bona, go research about me. Anybody who knows me, family, friends, they'll tell you ukuthi ayikho intombazane yayikholiwe njengale. Monday to Monday, church, everything church, fire, Bible, meditating, fasting, like preaching the word of God. I wanted nothing to do with, like, ancestors. I wanted nothing to do with ancestors. That's how deep rooted I was. I was even saying ukuthi no, those are demons. Iline yami efamous engithi mase ngiphahla, sengijulile, ngikhala inyembezi, ngiqela intethelelo, ngishweleze futhi, leyo ngiyoyishweleza ngize ngiye egodini, ukuthi, "Bantu abadala, ngicela ukuthi ningixolele ukuthi nganibiza ngamadimoni. Cela ukuthi ningixolele ngale nkulumo ngayikhipha ngomlomo wami. Ngathi ngithandaza kanjani abantu abafile? Ngithandaza futhi." I-famous line yami, it was that, "Ushone angenandlu, ahlale emkhukhwini, bese ngiyomcela indlu, uyongiphani yena?" I used to say that. I used to say that. I used to say that. But mangithi ngiyabuka, no, uJesu himself wawumuntu, ka Sesotho ba re o nanyatsehile, nama ya hae e ne nyatseya, bekadeleleka, bekangahlali eSandton, bekangahlali eHoughton, bekangahlali ku-mansion enama-bodyguard, enama-cleaner, ungakhi ngakhi, helpers in bekangagqoki ama yabo. But the same Jesus we knew ukuthi no, even if nanyatseyile or beka deleleka, kodwa he had wealth, yabo, uphiwe. Like, guys, I used to say, "These people do not even go to varsity. Why should I ask them for for i-wisdom. UJesu waya kuyiphi varsity? Yabo, so hey, ngiyaxolisa abantu abadala kakhulu, futhi ngiyashweleza, and I'll always shweleza for that, because ngangazi, ngangiyingane, ngangazi ukuthi ngiyenzani. Ngawayenza amaphutha ngoba ngiphile emhlabeni, ngoba ngiphile enyameni, you understand? So that's why it's very important to understand ukuthi sometimes idlozi alilethi impendulo noma alikuphenduli, hayi ngoba alifuni, akakabi isikhathi. That's why nale ngivele ngaphahla, nga-acknowledge ukuthi okay gogo, bantu abadala bomkhulu, ngizwile ukuthi nasho ukuthi okay, mina ngumNdebele, nani nani, ngiyabonga. Ngeze ukuthi nasho ukuthi isibongo yini, kodwa ngisikhohliwe, ngiyabonga. At the right time they'll come back again to say, "Okay, manje hamba uyolungisa indaba yesibongo." Ngizohamba ke ngiyoyilungisa indaba yesibongo. Anyways, thank you so much, bantu abadala, ngiyabonga. These calls are getting in and they're gonna end my video. Thokozani makhosi, lesedi, kganya, camagu.